Kukhona umuntu engimdabukelayo ugodukile wehla, omunye wehla izolo, omunye wehle namhlanje. Bese ithumelile imali ekhaya ukuthi abalungisele uChristmas. Uyafika akukho nokugodwa kwenziwe. And ukwiposition yokuthi ngiyambuza umzali wakhe ukuthi akakwenzanga ngani amcela ukuthi kwenziwe. Manje uyafila ukuthi ayikho nento oyehlele, ayikho nento oyigodukele. Omunye sacrificeile wathatha imali yakhe yokugcina wenza konke wagoduka. But unenkinga yokuthi uma wakhe akazi ukuthi wamdlelani. Kunabantu abazama ukulungisa impi between bona nabazali babo bengazi ukuthi leyo mpi yabangwa yini noma idalwa yini. Akuphilanga nesikhathi singakanani ufikile kodwa sengixabene vele yini nomzali. Hayi ukuthi nibangani, ukuthi nibanga ukuthi umzali useyitshelile nje ukuthi wena ufuna ukumphatha ngoba fanele fila ngazi kufanele acele umuze akwazi ukuthi umenzele izinto. But at the same time ngeke ukwazi ukugula wena ukuthi umzali khona ayidingayo. Hayi ngoba uthi ufuna umzali acele. Sometimes uyamnika imali but nomzali ubone ngathi imali omnika yona ayanele ebengazazi indleko obhekene nazo ukuthi zingakanani. Ibhlungu omunye abazali abekho ba ama siblings bebodwa kodwa khona umuntu oyisolayo manje ukuthi bengiyapha ekhaya. Uyayisola manje bengiyapha ekhaya ngoba ufile ngathi akabelongi. Uyasaba nokukhuluma abuza imibuzo ngokudla befanele bekuthengiwe ngoba kuthiwa ngoba wena usukwazi ukuthenga ukudla usungazi lokusibuza usifundekele usibuza bungayigcina ingane imali yakho. Ayekho umuntu engimdabukela njengomuntu ozama by all means ukulungisa isimo sakhe nabantu bakubo noma nabazali bakhe engazi ukuthi wonini. Omunye umzali uzonda ingane yakhe ngoba ufile ngazi ukuthi ingane yakhe iyambambezela kuyifiso zakhe ngoba ingane iyasebenza so yonke imali etholwa ingane efanele izofeza izifiso zikamzali. Manje ingane mayisho ukuthi nama ibudget ayikho right umzali avela ashintshe nje abe namamuthi anyukubala. Kunomzali oxhaphaza ingane yakhe esebenzayo ayijwayeze nalezi ingane ezilamana nale esebenzayo engafune kwenza lutho engafune kusebenza sekugijima le ithi izophumula ekhaya kodwa siyithola igijima yodwa futhi isihalele ngathi ngabuyela endaweni yayo la iqashe khona noma la ihlala khona kwiPC yayo. Omunye ukuzile la ekhaya manje izingane zakhe ziyaxhashazwa, izingane zakhe ayihlonishwa angibeke uthi izingane zakhe ayithatha notice. Ukhuluma kabuhlungu nezingane zakho la ekhaya wazi noma bazama ukukhuluma nawe kodwa lento abafuna ukuyikhuluma nawe bayikhuluma through izingane. Uyeza umethethisa izingane zakho ukuthi akusathethisa ingane la kodwa kunamagama asalayo la efanele aziwe wena. Engazi ukuthi bafethu leyo nto ingagcina ngathi sizama ukuba nama bonds thina nezingane zethu ngoba kunezinto ngeke uyishintshe empilweni. Kunezinto position oyithole ukuyona ekuyosiza ukuthi wena uqale yakhe impilo. Lo Christmas kwabanye bafethu. God bless you.